ngabe kade ngafa inombelo ithemba libulali uvuke liyabula ngabe kade ngafa inombelo ithemba libulali uvuke liyabula ngabe kade ngafa baqinisile abantu mabethi hawu ithemba kalibulali awucabangi nje iyahlekisa kodwa noma kubuhlungu sukela 2009 ngihlalele ethembeni lokuthi uNombela sayokwenziwe imbono awucabangi nje ukuthi ithemba liyabulala futhi mina ngabe kade ngafa ngabe ngingathamba mhlophe namhlanje ngaba yisophindi kunani kodwa Nombela madlovu nezwe lapho khona sacela ukushaya ucingo ngishayela uMamdudu Khoza ukuze ngithumelele umyalezo kusuke umhlaba wonke kuwonke lapha ababona khona ukuze ngikhona ukukuthola siqhubeke sibe emaphusheni ethu lawo esasinawo sisafunda isikole ngazi usawakhumbula yini mntakwethu ngithi ngibhalela ukukhumbula ekhaya sifuna umhlaba wonke ukuze ngizothola le njabulo esasiba nayo bese sibukane kuleni umamatheke nami ngimamatheke bese sibhekene emehlweni sidlalane ngenkotha mntakwethu hawu Nombela ngithi giye themba lami buya lapho khona ngisakulindile Di